Ngibingelele kuwe, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulo, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini usubscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli khonze ukwazi phela ukuthi-ke ube sethubeni lokuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngizoloke ngize nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphutheli lezo y'ndaba ongenza njengamanje ukuthi-ke ungabe kucindezela-ke ibhathini usubscribe njengamanje. Udaba kulethele lona-ke la kulethele udaba olushaqisayo-ke ngendlela-ke yesimanga-ke laphana-ke ey'ngenayo-ke zithi kufuna owesifazane uhambe washiya ingane yakhe enezinyanga izelwe embhedeni yashayeka phansi yashona yena ehambile esebumnandini. Umndeni ucela ukufuniswa lo wesifazane oshiye ingane yakhe enezinyanga ezingu-6 embhedeni wahamba ne-boyfriend yakhe entsha waya ebumnandini yasala yodwa yasale yawa ingane embhedeni yashayeka phansi yashona. Ubaba wengane ukhungathekile ngalesi senzo salo sisi. Udaba lubikiwe nasemaphoyiseni kucelwa noma ubani ombonayo abikele amaphoyisa. Kuthiwa akaqali ukugila le mikhuba. Lesi sigameko senzeke e-Northern Cape-ke laphana-ke uhambile-ke washiya ingane-ke ilele embhedeni wahamba neso lakhe elisha waya ebumnandini-ke laphana kuthe ingane-ke masiphenduka-ke embhedeni-ke yawa-ke yashayeka phansi-ke yashona-ke. Kuthiwa-ke akaqali-ke ukwenza-ke lo mkhuba lo ukuthi-ke ashiye ingane-ke yodwa-ke amaphoyisa-ke laphana abhizi-ke ayamfuna-ke aphansi phezulu-ke laphana-ke. Ngizocela laphansi ungene ema-comment section usho uvo lwakho ukuthi na ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke kusebenze kulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini usubscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khonze ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngizoloke ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.